Chaya. Kaze bayephi obhuti benonobuntu. Nawe soqala ukuzwakala njengerekhodi eliphukile manje. Bazositshela mabebuye. Ngeke. Cha. Uzolokhu ufonile kunini ufona? Ngizama ingcingo zabo kodwa Awu Mahlanga, awu. Asithembe nje ukuthi mabebuya bazongitshela ukuthi bakhulume into ezwakalayo enengqondo kuleya ngane. yasiphakathwayo. Hawu. Manje ungena wedwa uphi nobuntu? Oh, madoda. Nimtholile? Nakhuluma naye. Wanizwa? Hayi bafo kahle. Kahle uqedisile ikhanda. Kwenzekeni? Hey bafowethu. Lo mntwana vele wasithatha. Wasiqondisa ngqo esibayeni. Wayikhipha zonke inkomo zakwaNdlovu. Zonke. Nani ngokosiko bafowethu niyazi ukuthi uchaza ukuthini lo. Le ngane imali leNdlovu. Ukahleli madoda. Malume. Yini? Wahlala ngathi ushawa umhlaba nje. Mhlambe njalo. Yini wenze njani? Awunikakele imayelana nontomba ngithi. Hey. Yazi lo muntu osifazana angimazi njani. Sengihlulekile mshana, sengibathe kunhlanga imoka nomoya. Akafuni nje ukunginaka. Hayi ngazi ukuthi uthola undanga ke lesikhathi samanje. Mhlambe ngithakathiwe yazi mshana. Awungikhulekele ususe lesi sinyama sendawo. Kahle malume akhosi nyama la. Hawu. Phela kuyenzeka ukuthi umuntu mangabe yisoka yabona ezinye ishimane egcine sezinomona. Sezimthakatha khona uzoba umgodongani ukwayo. Hayi ikho yonke leyo nto malume. Wena nje into engiyibonayo mina ukuthi kufanele umane ushaya ijinga. Uqeda umkhaba lo ushaye nje ubeke phansi. Phela abantu besifazane bayamthanda umuntu oyinakekelayo, umuntu ofit. Susizakeleke usukuyaka ithambo lami. Malume angike ithambo lakho ake kulungile. Ngese malume. Ngiyamthanda lo muntu osifazane emshana hey. Kodwa inkinga nawe malume ukuthi uthanda ukuzenza umzimba ukhala imali mawe kulo muntu osifazane. Akufanele umuntu osifazane lokhu umnikeze izipho njalo lokhu umnikeze imali. Hawu. Kanti kunani ukunikeza umuntu osifazane izipho? Akunankinga malume kodwa phela kufanele uye kuyena nje uwena. Uzobona nawe. Ngempela malume buku ibuyise kanje lento le. Phela wena malume uyinsizwa. Uyabona nje nawe naye futhi nginesiqiniseko sokuthi uyakubona lokho. Uyinsizwa niphelele impela. Futhi umuntu onenhliziyo enhle uyahlekisa. Abantu besifazane bayamthanda umuntu ohlekisayo. Yabo? Engasuye kuyena nje kanjalo hawu. Uyamthatha. Hey. Yazi mshana ngaze uqinisele. Nazo. Uqinisele impela yazi. Kodwa awungibeke izandla ungikhulekele mshana khona kuzoshesha uyabona. Hayi sika malume awudinge emkhululo. Qonda kuyena nje wena awuyobulanda enjalo. Mshana.